Lezi indaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma yakumkhulule SABC eAuckland Park eGoli bukela inazi ezinohlonze emini nje. You are sentenced to life imprisonment. Umliso dabuka kwelaseMozambique uphethe Simia usegwetshwe udilika jele ngemva kokuvuma icala lokudlwengula nokubulala intombazanyana yayineminyaka eyisithupha ubudala kwa-Amante Samane ngomfumfu wango-2024. Until we are certain that that infrastructure is fully functional, we will not be able to announce a date. Ikhomishana yejaji uMbuyisile Madlanga yasungulelwa ukuphenya phezu kwezinsolo ezidalulwe ngumkhuzi wamaphoyisa KwaZulu-Natal Lieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi ayikalunquma usuku olusha ezoqala ngalokusebenza njengoba bekufaneleke iqale namhlanje. Patience and determination has inspired us to ensure that we reopen this street and it will be safer and stronger. Imeya yaseGoli uDada Morero wethuleke isigaba sokuqala somgwaqo olungisiweko uLillian Ngoyeni wawubizwa ngoBree enkabeni yedolobha iGoli. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lokuqala ezinqqa phambili kanti futhi ke ezihamba phambili la ku-SABC 1 eMzansi for sure kanjalo ke na ku-SABC Lehigh. Igama lami nginguDawood Phungula. Ugwetshwe odilika jele ababili uphethe Simia ongamacala okuthumba ukudlwengula kanye ke nokubulala uAmante Samane owayineminyaka eyisithupha ubudala. Ijaji ke lifunda isinqumo lithe kufanele ke lithumele umyalezo oqinile emphakathini. Ijaji likhipha isigwebo lithe uphetho Simia ukufanele ajeze ngesenzo asenza. Kufanele ke kuthunyelwe umlayezo oqinile emphakathini ukuthi uma wenza into embi uzojeziswa. Lithe noma ke wazivumela yena wonke amacala kodwa akakhombisanga ukuzisola. On count 1, the kidnapping of a child, you are sentenced to 2 years imprisonment. On count 2, the murder of the minor child, you are sentenced to life imprisonment. On count 3, the rape of the minor child, you are sentenced to life imprisonment. On count 4, contravening the Immigration Act by remaining unlawfully in the Republic of South Africa, you are sentenced to 2 years imprisonment. By operation of the law, all sentences imposed run concurrently with a life sentence. Accordingly, the effective sentence is life imprisonment. Umama ke kaAmanhle ukhihle sikanandi enkantolo emva ukukhishwa kwesigwebo. Uthi ujabule kakhulu ngesinqumo kodwa noma ingane yakhe ingeke isabuya. Wena baba isevilo axwethuba maka. Yeah, wana kamalinte. Uthi akafuni ukuqamba amanga ubulungiswa bona ubutholile. Ingane yakhe ke izokwazi ukulala ngokuthula. Bayitsa ntotse so. Maybe bakastopa. Uyetsa ntotse so mobane. Okhulumela iNP uphinde imjondondwane uthi bayasamukela isigwebo. Siyasithokozela isinqumo senkantolo somnyango wobushushisi. Sithemba ukuthi siyisinqumo esizosiza ukulwa nobulelesi ikakhulukazi udlame olenziwa abantu ebantwaneni kwabantu besimame. Somnyango wobushushisi sizoqhubeka sisebenze ngokuyikhandla. Umphakathi ke buphume ngobuningi uyokweseka umndeni enkantolo usijabulele kakhulu isigwebo. Liyaqhubeka icala lokubulawa kwabantu abayi-18 esigamekweni esenzeke eLisikisiki e-Eastern Cape. Ukuzwa kabanzi ngalolu daba sixhumana ke nentatheli yeziko lezindaba ze-SABC esenkantolo uNomzwanele Mngoma. Nomzwanele, asikubingelele sikwamukela ezindabeni zasemini. Sicela usichazele ngokwenzeka ke enkantolo namhlanje. Ngabe ubani owethula ubufakazi? Namhlanje Dawoda umuntu othula ubufakazi ngulingqina lombuso uLwando Abi nobengu besondelene kakhulu naye umthola wokuqala otholwa ngokuba ngungqondo kwelityala. Usaqhubeka ke ngaphakathi othula ubufakazi kodwa ke ngoku besangene kumba walapha kungobozana egqithile kule yenzeka kwaBhaca yokuba waye wathunyelelwa nefoto ebonisayo into ba la mission yakwaBhaca yona kugqityiwe ngayo kodwa ke ngoku bagxile kakhulu kule lapha kungobozana besithi into yokuba
apho iqale khona lento iqale ekubeni kudutyulwe umtshana ka-accused number 1 uMzukisi Ndamase apho aye wabona khona into yoba uyadeleleka waze wazama ke ngokudibanisa abantu abamsebenzelayo ngaphandle into yoba babuyise kuba uva ingathi kuthiwa ngabafana abathengisa iziyobeni baseGqubeni aba benze lento kokwabo so wadibanisa ke ngoku abakhe abantwana abamsebenzelayo ngaphandle okanye abafana ukuba mabahambe bayodubula abantwana abafana baseGqubeni ze babuye baye emzini wakwaSinqina bafike babulale wonke umuntu ophaya okwangoku ke ebesaxelela nje inkundla ngokusuka kwakhe eEast London okanye eMonti ukuza kwakhe eLsikisiki nokudibana ke ngoku nabo bonke o-accused ngaphandle kwa-accused number 6 equlunqeni into yokuba bakwazi ukufikelela kuzo zonke ezindawo baqalile ke baya kwi-taverns apho bebecima fana bangabafumana khona bonke aba bafana baseGqubeni phambi kokuba baqhubeke baye kwaSinqina kodwa ke okwangoku akakafiki apho ekudubuleni kwabo emzini wakwaSinqina besakulamba wokuba uye wafika eLsikisiki bebesabakhangela abafana baseGqubeni batyholwa ngokuba ngabo ababulele umtshana kaNdamase. Sibonga kakhulu yona ke intatheli yezi kwelezi ndaba ze-SABC uNomzwanele Mngoma esibikela bukhoma eSelsikisiki. Ikhomishana yejaji uMbuyiseni Madlanga isungulelwe ukuphenya izinsolo ezidalulwe ngumkhuzi wamaphoyisa esifundazweni saKwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi ayikalinqumi usuku olusha ezoqala ngalo ukusebenza njengoba bekufanele iqale namhlanje. Okhulumela ikhomishana kaMadlanga uJeremy Michaels uthi kuselikhulu kwamanje ukugagula usuku oluqondile lokuqala kwekhomishana. Inqalazinda yobuxhakaxhaka bemishini ngokunye kokuholile kuthini ikhomishana ingakwazi ukuqala namhlanje njengoba bekuhleliwe. We are squarely focused on the task at hand arising from the developments this week. And that is to ensure that the ICT infrastructure which of course was procured by the Department of Justice and Constitutional Development, is in our hands, in place, and functional. That really is the critical issue that we are dealing with, and everything that flows from that then will determine the starting date. So until we are certain that that infrastructure is fully functional, we will not be able to announce a date. Maqondana nofakazi ukulindeleke ukuthi babizelwe phambi kwekhomishana. uMichaels uthe sebenohlo olude lofakazi. uMkhwanazi ngomunye kwabazovela kukhomishana kaMadlanga. We do have quite a long list of witnesses that we intend to call. And of course, there are a few obvious candidates, Lieutenant General Mkhwanazi himself, and quite a number of others. We wouldn't want to get into the specifics of that at the moment. Suffice to say that there is a long list of witnesses that we intend to call. Inkantolo yemantshi yaseHowick ilalele isicelo sebheli senkosi ebhekene necala lokubulala uSotswebhu weDemocratic Alliance emngeni uNhlalayenza Ndlovu. Njengamanje sixhumana ke nentatheli yeziko lezindaba ze-SABC uMlondi wakaGadebe. Mlondi, asikubingelele ke sikwamukele kwezasemini. Sicela nje usibeke esithombeni ngokwenzeka ke enkantolo namhlanje. Dawuda sibingelele umlaleli sibingelele nawe e-studio kodwa ke namhlanje lapha kuvela ubufakazi obushaqisa ikhanda njengoba loyo oyinkosi yakumanqamalala lapha endaweni yaseMpendle efaka isicelo sakhe sebail kanti yena uveza ukuthi leli cala akalazi futhi uzoliphika uma ngabe sekuyiwa lapha nequleni kwalo kanti uveza kakhulukazi ukuthi ke yebo bahlobene noNhlalayenza Ndlovu njengomunye wabantu bebehlobene naye kanti nangelanga ngaphambi kokuthi abulawe wayikade evakashele yena laphayana eMpendle bezoxoxa ngezinye zeinkinga ezazikhona kodwa ke uma ngabe sekusukuma loyo omele umbuso uLawrence Gcaba uveze kabanzi ukuthi ke inkosi angeke izithembakale ngoba ike yazama ukubulala ufakazi noma yazama ukuthi kubulawe omunye wofakazi ecaleni belika elithinta ukhulubuso Zume ecela yena uZweli Buthelezi ukuthi adlise loyo fakazi uPoison nathi uButhelezi lo sephenduke usection 204
witness kuleli cala wanqaba ukuthi akwenze lokho noma babemthembisa imali enkulu kanti uphinde uGcaba waveza ukuthi ke okukhulu kakhulu njengamanje kuleli cala kuyavela ukuthi ke laphayana uNdlovu wayekade evimba ukuthi kwenzeke ubugebengu njengoba kuvela ukuthi inkosi ayikade idayisa imhlaba noma idayisa amaplot endaweni yaseMpophomeni ngokungekho emthethweni kanti nakho futhi laphayana kwakade kuxhunyiswa abantu ugesi kuthengwe itransformer ukuthi abantu baxhume ugesi ngaphandle ukuthi kulandelwe imigudu efanele kanti kuvela ukuthi ke uNdlovu yena wayephikisana nalesi sinqumo noma wayephikisana nalokho kwakwenzeka emphakathini nokuyenye yezinto ekwaholela ukuthi ke inkosi kufanele ihlale phansi nabanye nje babesho ukuthi basola ukuthi inkosi iyenza leli tulo ngemuva kokuthi lona evezile ukuthi uyaphikisana nezingxenye yezinto ezazenzeka laphana endaweni yaseMpophomeni nokuvela kabanzi ukuthi ke namhlanje uZweli Buthelezi uye ungomunye wabantu ababesondelene kakhulu nenkosi nababe nezimfihlo ezinkulu nayo inkosi yamanqamalala nokuvela ukuthi ke ngesikhathi kukhokhelwa laba babezokwazi ukuthi babulale uNdlovu imali yafakwa imali engu-70,000 yafakwa i-account kaNdlovu kuzakwazi ukuthi athole abantu abazobulala yena uNhlalayenza Ndlovu kanti ke namhlanje ubufakazi busaqhubeka njengoba uGcaba esasebhokisini lokuthi ke noma esaveza ubufakazi ukuthi ke bona bewumbuso baphikisana kangakanani nokuthi adedelwe ngebail kanti ubuya waveza ukuthi khona laphayana emzini wayo inkosi kutholakala igenerator ekusolakala ukuthi intshontshiwe kwa Vodacom kodwa inkosi leyo generator ithi yeyayo ibikade iyisebenzisa ekhaya nabathi basemkhankasweni ukuthi baphinde futhi bathwese inkosi noma bathole ubufakazi bokuthi bakwazi ukuthi bayemthwese elinye icala lokweba kanti kukhona namanye amacala abavezayo ukuthi ke uhlulekile ukuthi asebenzisane nombuso ngesikhathi kufunakala uZweli Buthelezi nokuthi ngaleso sikhathi yena wayenze ngathi akamazi kanti nguye futhi wayekade ekhokhela uZweli Buthelezi ukuthi alahleke angaze ukuthi ukuphi kuthi amaphoyisa uma ngabe efikile kuyena azombuza ukuthi ke ngabe uZweli Buthelezi akakatholakali yini noma akakezwa ukuthi ungakuphi yena aqhubeka atshena amaphoyisa ukuthi ke akamazi ukuthi uZweli ukuphi kodwa kolunye uhlangothi ibe yona inkosi iqhubeka ikhokhela imali uButhelezi ukuthi anyamalale angabonakali emphakathini asibuyisele izitambo ngakuwe studio Dawudi ngoba udaba lisazoqhubeka enkantolo. Sibonga kakhulu yona ke intatheli yeziko lezindaba ze-SABC uMlondi Radebe esibikela bukhoma ke esesifundazweni eKwaZulu Natal kwamanje bukela sithi qo esitolo kanti uma sibuya sizophathela uWT. We've made a major step towards the appointment of a service provider to develop a funding model for the SABC. Ungqongqoshe wezokuxhumana uSolimalathi uthi zisaqhubeka izinhlelo zokuqinisekisa ukuthi kwethulwa komthetho sivivinywa ozolawula ke indlela umsakazo lomphakathi SABC owenza ngayo inzuzo. Bukela sikubingelele sikwamukela uma ngabe usana ngena odabeni oluphambili besibiko ukuthi umliso dabuka kwelaseMozambique uphethe isimo usegwetshwe udilika jele ngemva kokuvuma icala lokudlwengula nokubulala intombazanyana eyineminyaka eyisithupha ubudala uAmandla Samane ngomfumfu wango-2024. Bukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku-YouTube naku-SABC Plus ngena kuzozicinge ngamagama athi SABC izindaba nakanjani uzosithola ngomjalo bazo. Imeya yaseGoli uDada Morero uthi ke sesiphothiliwe isigaba sokuqala ekulungisweni komgwaqo uLillian Ngoyi enkabeni yedolobha iGoli. uMorero uthi sekuqalwa ke isigaba sesibili manje kanti uqinisekise nokuthi lokho kulungiswa komgwaqo kuvuleke namathuba emisebenzi. These 2 years the people of Johannesburg have shown resilience and solidarity. Your patience and determination has inspired us to ensure that we reopen this street and it will be safer and stronger than it was before. Imeya yaseGoli ithi ikhulu namashumi ayishiyagalolunye nambili igidi zamarandi eseyisetshenzisiwe ekulungiseni umgwaqo uLillian Ngoyi. Spent just around 192 million to date in an effort to try and rebuild this street. A total of 82 million has been spent on work package 1. And work package 1 refers to where the explosion was, exactly where we are. And 110 million is secured for work package 2, which will begin immediately.
Umorero uthi lolu hlelo lokulungiswa komgwaqo nokungumgwaqo aveza ukuthi uzobususebenza kahle mhla ziyi-12 kwephezulu luvule nenqwaba yamathuba emisebenzi. Is within budget, and it has not only rebuilt infrastructure, it has also created opportunities. About 26 million was allocated to small, medium enterprises, benefiting 27 small businesses and employing at least 68 general workers. Incindeze khona ekulungisweni kwalomgwaqo isekutheni kuzoba nengqungquthela iG20 khona la eGoli ekuphelweni kwalonyaka. Ungqongqoshe wezokuxhumana nobuchwepheshe uSolimalatsi uthi umnyango uyaqhubeka nemizamo ezobhekela ukuthi umsakazelo womphakathi SABC uzoyenza kanjani inzuzo. Where we are right now, we've made a major step towards the appointment of a service provider to develop a funding model for the SABC. You'll remember that in fact, a large part of my motivation to want to withdraw the bill was on the fact that that version of the bill, as it was, spoke about developing a funding model in 3 years, and that is kicking down the can for an issue that needs to be resolved now. So we advertised the advert calling for proposals for the funding model in June, and last week the bid evaluation committee in the department was looking at the applicants who made proposals in order to make a decision about appointment. That will then help into a strengthening of the version of the SABC bill, so that we do the two at the same time rather than separately, which would still leave the fundamental issue, because the fundamental issue that the bill ought to resolve and answer is the financial and business viability of the public broadcaster in a space of media evolution, in a space of enhanced competition. Inhlangano Not in My Name igxeke isikole sabangabona emehlweni Prince of Pitoli ngokungamthathela izinyathelo uthisha wakulesi sikole usolwa ngokunukubeza ngokocansi umfundi oneminyaka eyi-14 ubudala. Inhlangano ye-Not in My Name ingaphandle kwamagceke esikolo sabangabona iPrince of Pitoli namhlanje njengoba ifuna ubulungiswa kulandela izinsolo zokunukubeza ngokocansi komfundi oneminyaka eyi-14 ubudala nguthisha wesilisa kulesikole. Okhulumela lenhlangano uThemba Masango ugxeke isikole ngokungathathi izinyathelo ezifanele. The case has been opened 7 days ago. Why is the perpetrator still not arrested? Furthermore, the school needs to fire that person with immediate effect. The Department of Education needs to come in here and handle this issue. GBV in this country and femicide and the assault of young children needs to be made a national outcry. Uyise wengane uthi indodakazi yakhe yamvulela isifuba ngokuthi izizwa ingaphephile esikoleni njengoba ithi ike yanukubezwa ngokocansi ngomunye wothisha bayo. It is then that my daughter said, "Dad, I've got something to confess to you. Something happened to me here at school. A certain teacher sexually harassed me, and I asked how, and she explained. Last week, Monday, I came in to see the school's principal and the social worker, because the social worker had a file about this case where it had statements from the child, the perpetrator, as well as meeting minutes from the SGP and so forth. So I came back to get a copy of that file so that I could take it to my legal team. Lenhlangano ithi izoxoxisana kabanzi nabaphathi balesikole ngokumele kwenziwe kulesimo. Uhulumeni wase-Democratic Republic of Congo unqabeke isimemo sokuba abe yingxenye yengxoxo emayelana nokuthula kanye nokuvikeleka nokuyingxoxo ehlelwe yinhlangano kaloyo wake wengamelekela kuleli uThabo Mbeki. Inhlangano iThabo Mbeki Foundation izokuba nengxoxo emayelana nokuthula kanye nokuvikeleka kuleli kusukela ngoLwesithathu kuze kube umhla ziyisithupha kwephezulu. Le ngxoxo izohlanganisa abantu okubalwa kubi ikhulu zaseKongo, iShoshovu, abaholi bezonkolo kanye namaqembu okubalwa kuone M23. Kodwa iKinshasa ithi ngeke ibe ingxenye yayo le ngxoxo. Okhulumela uhulumeni waseKongo uthe akufanelanga ibe khona le ngxoxo, wabeka amabala uThabo Mbeki ngokuchema enkulumweni yakhe yaphambilini mayelana nengxabano. Ikhulu nazo zithi lona wake waholela kuleli usondelene kakhulu nowake wengameli iKongo uJoseph Kabila nobhekene namacala okuvukela umbuso nokungamacala athintana neM23.
Nokho uMbeki ukhunjulelwa ukuhlela ingxoxo eyayimelana nokuthula ngo2002 eSun City nokuyingxoxo eyalekelela ekunqandeni impi eyayiseKongo. Njengamanje iziphathimandla zaseKinshasa zithi zona zizogxila ekulamleni okuholwa yiMelika neQatar. M23 ithi lwela ukuvikela umphakathi wayo. Lokhu kuvukelwa kombuso sekholele ekutheni kususwe eindaweni zabo abantu abangaphezulu kwesigidi kwaqinisa nokungezwani nezwe iRwanda. Bukela umhlahlo wesimo sezulu yalandela. Bukele mina nethimba lezindaba sithi usale kahle.